Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami ngingusithembiso ngingwakandlozi ngicela maqala uvashele channel cof subscribe kanti uma ukuthi usibuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele ohlelweni. Wembukele izakhamuzi zaseCape Town zishaqekile namanje zisikubulawa komliso neminyaka ngo21 kusayindida ngemuva kokumthole nenxebe elilodwa lokudutshula ekhanda. Ngokusho kamngani wakhe behamba naye uthabalisa abangaziwa baqonde ngqo kubona bambiza eceleni base bemdubule ekhanda ngaleko kombuza izinto eziningi. Kuthe sebemdubulile enye izinkabi bezifihle ubuso yaqaphela yathi benze iphutha abashaya umuntu ongayena kodwa abaxolise kumngani wakhe eqede badla phansi. Mbukeli udaba olubhlungu kakhulu lolu ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba ngizokubona kwenye video elandelayo ngithi usale kahle.